Yabona ke brother, ufuna ubonele mina ngihlale ngikutshela ngayo. Angiphethe u10 la. Hayi. Into uzoyilahla. Hayi, Into uzoyilahla. Hayi ngiyayikhipha manje. Hayi ke. Athi yothi ngiyifonele. Awenze njalo. You have insufficient funds to make a call. Ey, ngathi ngiyi-voicemail yazi. Ah. Ah. Eish. Simkhipha kanjani ke lo muntu? Ingona ngobhuti wakhe lapha ya. Bhuti wakhe uyabhema lapha. Ey, yambona umuntu omnganani sikhondla khona. Eish. Simkhipha kanjani? Oh noma yazini. Okay, asenze kanje. Mina ngizoyidlulisa yabo. Engiyisa ngizomemeza igama lakhe sithi. Wesine, mhlawumbe uzophuma. Yeah. Leyo izokwenza ufeke nje induku leyo ngoba iye izobonakala nje ukuthi lento oyenzayo uzofuna ingane yakhona uzovela ushawe nje asingayenzi leyo. Oh, yeah. Enginayo mina ithi wena zinkunzi malanga kangqingqi. Hayi. Ileyo wena uzobophelela vele ley'kibha zeni lezi ezingaqondakali vele zabafazi noma ezani thatha zona bafo usibophele la uveza inkaba emva kwalokho-ke bese uya lapha kuyabhuti lo uzenze umngani wayo le ngane le ngiyakutshela-ke lapho uyaliphaka kuyo uzola uyithola. Uthi uzosebenza le nto. Ey, asiza. Uyizama. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out when I walk in the spot. This is what I see. Everybody stops and is staring at me. I got Sawona. Kuze ngithole isine. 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 Ihlanganiseni isine. Umnganami. Umngane wakho. Usine sabana abangani abanje. Eh, ufuna kanjani wena? Uyi. Ekuseni. Ekuseni yazi right kodwa yazi. Right. Yazi right oza la. Hayi buku buku trouser trouser trouser. Live. Sanibona mabukeli, igama lami nguSiphelele Cele. Silana elokishini lase Diepkloof eSoweto. Ngiphethe ubaba la uMthandeni okunguye oseveve inhlekelele yengozi yemoto. Baba uMthandeni. Baba, cela usichazele ukuthi kwenzakaleni kahle kahle. Khuluma la ebhokweni. Yebo baba, khuluma. Qeda kube ngibona. Yebo baba, yebo yebo. Ujabulani lapha ekhaya ngicela ukuthi angenise iy'nkomo ngoba izulu lilihle kahle neze kungenzeka linethe and maselinethe uyazi ukuthi kuba nodaka iy'nkomo zishibilike laphaya zisikayithe. Cela usitshele baba ngengozi yemoto baba lo okwazile. Ona amanyala enzekela ekwenzeka inhlekelele yamanyala la nginitshela. Cela uzibambe. Hayi khululeka khululeka baba khululeka. Kwenzeka inhlekelele amasivodwa elokhuza la. Inhlamba baba inhlamba. Kwenzeka uthuvi la. Ngiyakutshela kwaphenduka itekisi. Inhlamba baba lento izobuka izingane emakhaya. Sicela usichazele ukuthi uzizwa unjani njengoba ukwazile ukusaba inhlekelele yengozi yemoto. Hayi ngizizwa ngijabule kakhulu. Ngizizwa ngijabule kakhulu ngibajabulela bonke nasemakhaya. Yabona nje nangu lo mfethu lapho uLeon sisurvive naye. Eh mfethu engithandeni umuntu usinde ukulambisa mfethu eh. Baba cela usichazele kwenzakaleni kahle kahle. Ufuna ukwazi kwenzakaleni. Njengoba kunjalo nje. Okay, ungangiphazamisile. Lalela ke lalela. Yabona mfethu yabona into enzakalile. Lalela yabona sisesiqhamuka laphana mfethu yeso. Udriver ngathi ijika itaxi. Ngambuza ukuthi uyinduza wena ubone noma emehlweni yakho kwenzakala. Inhlamba baba inhlamba. Into eshilo leyo. Into engiyishilo, kanti ufunani? Sangempela wena. Ufuna isitori Qhubeka ngizwe. Enguzweni. Yazwa ngamthenga ukuthi uyinguza yini wena. Yabo lo muntu udriver angazi uma ngabona noma abahlaka noma adakwe insango noma udakwe ifebe izayizolo inguza ngazi kwenzakalani. Yayizwa Cela nciphise. baba angeke uthi ufuna isitori njengoba nje Njengoba sinjalo, uyakutshela Yini- nje. Yini inkinga kanti manje? Angithi ikhona yabona yonke into ayishoyo Angeke uyishilo. ufuna isitori. Hayi kusemfethu khona la sesifikile bro wami. Kuzoba 30 rand mfethu. Yeah. Sure boss. Ngibonga mnumzane. Awukahle mnumzane sithinda ngaphakathi. Yazi bethu umuntu wesibili wesilisa bethu ofikayo la zithini vele zinephathi zakhipha zikhiphana. Usho indoda la. Khona ingane? Ah no bese ngithatha ka. Hayi baba sungani mfethu. Hayi. Kanti wenzani Usuphelele nawo umoya. Mina ngiphelelwa umoya. Wena. Hayi, ayikho leyo nto leyo. Eh, mina ngaqhuma ngiyachaza mina. Uma amasimba yini? Ngizwa ama footsteps. Ngena ngaphansi kwebed. Ngena ngaphansi kwebed. Hey babe. Unjani? Yeah, I'm right. Hawu. Right. Right. Njani nje? Right nje nok. Ngi right like. Right. Cala. Hayi ngisa. Right? Yeah, ngi right. Eish. Right. Shout kancane uzizwe uthi uyindoda. Oh. Kusha ke lokho. Anyways, ngitshela usibone njani usuku lakho baby. Hayi sukulambela uright, sukulambela uright. Uyazi ngiyasola lapha kaMgube, ngazi ukuthi bayathakatha. Hawu yindaba usho njalo. Uyazi kade namhlanje ngitshengisa iy'ngane iy'thombe. Ngayiveza zonke iy'thombe, kuthe sekuvele semfene. Yathi ingane yamgube nawe umngani kagogo. Eh? Uhlekela ama-jokes ami wena. Hayi, strange-ke lokho. Awukujwayele uhlekela ama-jokes ami. Hawu kodwa babe unganaka lokho. Hawu. Cha, ngiyonto ejwayele phela ukuyena. Manje ingane kaMgube egcine kwenzakaleni? Hayi, ayenzekanga impela leyo nto leyo. Bekuyi-joke le bengimtshela yona. Ayashaya bayashaya amajoke akho. Usho kanje? Hayi hayi number one. Hayi ke ngokubiza nangelinye ilanga uma ngiya kwi-comedy club. Hayi, Unokhuze ngikuphathe. Uthuli sunakawathanda ama-jokes ami phela uvela athi ngiyabheda. Hayi, kumele ungiphathe, kumele ungiphathe. Hayi plus ke uma ufika nami ungazi kuba ushipo. Awuyazi sonke. Mina ngizokuphatha. Ngizokuphatha. Thuliso. Ngizokuphatha. Hayi ngeke ngiyashaya ke. Yabo, ngangitshelile ngathi ama-jokes amahle. Lo mdomo uyangivuma manje. Wethula ubani lo mjoke, ubani le ndoda? Ubani le ndoda? Yabona manje sefika i-TSA TSA izinja zasekasi what you gotta say you gotta say yabona. Oh shit! Bafethu, bafethu, imali bafethu. Yes, wena mhlathi wakho. Wena mhlathi wakho. Ibifoni. Ha? Ngiyabonga. Eh bangani bami. Sanibuyile. Sanibuyile. Yazini, sure. Kanade sibambe inguqu. Qondile, qondile. Namhlanje sixole. Ayiqondile boy. Semina ngathi ngilandela ulihamba ngathi. Ingishayile. Nayi baba phela. Asinqi baba. Akuse. Ekuse. Sobamba ibaba. Hayi bafethu. Khuleka boy. Hayi akuse wena ushap ngawo. Stop poison. One thing is playing is coming. Mfethu, phakena thulu la. Hayibo, akuse mfethu. Uyena boy, uyena. Akuse mfethu uyena boy. Waphuma. Waphu uyena boy. Yazini mfethu. Ayikho mfethu umuntu ohlukana nami abe happy mfethu. Bamba la, bamba la, bamba la. Ey ey baba ungayenzi into engasile mfethu. Sure, boza yami. Huh? Uyayishintsha lezi moto zakho lezi ngomsombuluko umlethe nge-GTI abashayi besinqa. Kwani ngolwesibili umlethe nge-BMW uBe My Wife. Ngolwesithathu ngiyacabanga ukuthi bekuyini i-four door out yabo leyana nje nakhaya. Kwani ngolwesine bekuyini uyi-Golf 7. Hey namhlanje ke ufike nge-low class. Hey. Ukhuluma ngani? Hawu brazo. Ubani obeletha le ngane le ngezibo? Oh, okanti akuwena? Oh hayi hayi ngiyaxolisa hayi bengithi wena. Uyi phela babuye bamqabule bebephuma la. Hey. Hey ngiyaxolisa brazo ngiyaxolisa. Ngasho ngathi ayekho hlukana nawe be happy. Uyinja Siphe uyazi? Umgodoyi wena.